imizimba iyaguga neminyaka iyahamba. Ukubekezela nokuhamba sekuyafana kwashathisa inhliziyo yakhe nesithembiso zabakhapheyayo. Kodwa isisimilo namuhla uthenga amehlo abantu ngomzimba wakhe uzama impilo. Ngoba la khona imali, khona nobumnandi besikhashana. Kwakhipha isisu namuhla ukhala ngokuthi emendweni akabatholi abantwana, emjolweni kwamathanda imizimba iyaguga neminyaka iyahamba. Ukubekezela nokuhamba sekuyafana kwashathisa inhliziyo yakhe nesithembiso zabakhapheyayo. Kodwa isisimilo namuhla uthenga amehlo abantu ngomzimba wakhe uzama impilo. Ngoba la khona imali, khona nobumnandi besikhashana. Kwakhipha isisu namuhla ukhala ngokuthi emendweni akabatholi abantwana. Ufukamele amagungu esibelethweni. Esahlukwini sabaphilela imali ngibona incazelo yokufa kwatshala impande yesono kwesifazane emabeleni. Uthando sekwaba yigumbi lokufihla imizimba edayisayo emakhosombeni. Ngoba intombi ayisashelwa ngamanga, umbuzo unamalini emaphaketheni. Ngoba kuyithengi impilo okusenhlizweni laba abangababulali bemizi, bangabashushisi bempilo yasemgaqweni, bayizazi ezaqoma ubukhazikhazi ekubeni uthando lweqiniso belazi. Ngoba iqiniso liyababa liyafana nokuthembisa umuntu izulu nomhlaba ekubeni wazi kahle ukuthi nawe emhlabeni awuhleli uyahamba emjolweni kwamathanda imizimba iyaguga neminyaka iyahamba. Ukubekezela nokuhamba sekuyafana kwashathisa inhliziyo yakhe nesithembiso zabakhapheyayo. Kodwa isisimilo namuhla uthenga amehlo abantu ngomzimba wakhe uzama impilo. Ngoba la khona imali, khona nobumnandi besikhashana. Wakhipha isisu namuhla ukhala ngokuthi emendweni akabatholi abantwana.